Thina sofela la, asindawo. Thina sofela la, asindawo. Thina sofela la. Kunjalo nje, sobuye kushintsha. Kodwa le ndoda edla yodwa, uyalwazi udaba. Noma kanjani. Sanibonani ma-Afrika, ngibingelelwa uDr DSD, isilo somaskandi, ukhangelano kaMhlongo odabuka eNkandla, ishoba lenyathi. Namhlanje sizonithulela umsebenzi omusha wosaziwayo osihloko sithi imisebenzi kaShenge. Akudingeki ukubuzwa ukuthi imisebenzi kaShenge yenzeni, injani, ngoba nani lezi nsuku niyayibonela nje ukuthi uShenge wenzani. Njenge-clairvoyant ke, umuntu ubonisa okungakenzeki, ngisheshe ngayibona lento ukuthi uma ngacula ingoma ngoShenge izofika la kufanele ifike khona, ngoba niyambona namanje ukuthi igama lakhe liphezulu ngomsebenzi yakhe emihle engeke ngiyibaleke manje, nizoyizwa eminye engomeni nenye eniyibona komabonakude nakuphi nakuphi nakuphi. Isidilo saziwayo liney'ngoma eziwu-14, zimnandi nje zonke, uzobhema ukholwe. Angisalali ebusuku mina, angisabazi ubuthongo. Angisalali ebusuku mina, angisabazi ubuthongo. Khona into ejikizalana, khona into elumalana. Khona into ejikizalana, khona into elumalana. Ndaba ezikude, Ndaba ikude, ndaba ikude, awu ndaba ikude, ndaba ikude. Isizathu ke senze ukuthi kubuye osaziwayo esikhundleni sika Dr Khangelani ilesi sokuthi u-2020 usiphazamise kakhulu, sagcina sikhipha ingoma eziwu-6 egcina ibizwa nge-six pack ngoDisemba. Abantu ke abangakuthokozela ukuthi bengatholi osaziwa abaphelele, bathi bacela ukuthi sibenzele i-CD ephelele ibuye manje, bese kuthi lenye i-CD ihlehlela uDisemba. Isizathu ke kube yileso. Wendaba ikude, simfithela umntana omuntu we. Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi. Ngibingelele lo obingelelayo umtshovo umfana kaShangase, ngidabuka eNquthu eQhudeni kwaNgqula isigodi. Bafowethu, azizile ngokuningi. Sizonethulela icwecwe lapha losaziwayo. Ngisebenzile lapha, kunengoma engisebenze kuyona. Mangingaphosisi mhlampe ikhona la ngasekuqaleni kuyale. Okuyiyona engilide kuyona. Uzoyizwa-ke nawe maduzane nje, i-album iyeza ngomhlaka bani kabe Mhlongo? I-CD sizoyithola ngomhla ka-29 eThekwini ngoMgqibelo kwaMashu, bese kuthi ngesonto mhla ka-30 sizothula futhi lapha e-GP, sobe silontsha i-CD nakhona ngomhla ka-30. Ngicela ukuthi niphume ngobuningi, umuntu ezothola i-CD yakhe ezobhema ekholo. Ngiyazi ukuthi nilambile ey'ndlebeni nasemphefumulweni, ngoba lokuqala unyaka angikaze niyithole ingoma nje emnandi ezohambisana nonyaka, izoniduduza, inibuyisele ithemba nje, nijabule. Ngisalokhu kudla nje lokhu okuqhamukayo, ama-take away la ahlala ekhafuni. Injalo indaba bafowethu. Awu ndaba ikude, simholala ngomzangwethu we. Ngiyakhumbula themba lami, ngiyakhumbula mntana omuntu, ngiyakhumbula themba lami. Aywe laviwa, aywe mama, aywe laviwa, aywe mama, aywe sthandwa sami, aywe mama. Nongoma ufihle elikhulu, afihle laviwa, we mama. Umuntu ufihle elikhulu, afihle laviwa, we. Ngufihla likhula fihlula viwa we mama. Singufihla likhula fihlula viwa.